khona abafana banebhadi yena kuphuza intombi yakhe use-understand. Mina ngazi amanyala ngawa-understanda nini. Intombi yakhe yena iyambheka uzongilanda ukephi ngikwaMax. Okay love ngiyeza. Usho umfana athi ngiyeza. Zitsizwa sakithi leli lizwe leli makuhluleka nina. Yabona nina manje nina nikhona. Yini isizwe sakusasa. Mani nani liseni ngokushintsha lento akekho ozoyishintsha akekho omunye ngaphandle kwenu zintombi zakithi ningabafazi bezwe la kusasa mani ihluleka nina ukushintsha lesisimo akekho ozoshintsha mangaliboni ihlazo lokuthi ekhakini bangadla abazali bakho bangakikizi ngawe ngeke libone ngomunye umuntu lungabonwa nguwe uba lo